Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizoba ngiphethe uwelile bringing umuntu wakhe uThandi. Let's get into it. Sanibonani guys, igama uwelile. Ngize kule show ngizofuna usizo ngithole impendulo kulosisi engizwana naye. Usisi sihlala kubo nemangilele lapha kubo kuba nama sound ebusuku nase lounge sizwa ama voice bonakala ithunzi but abantu bakhona bekho sithu kuphela. So angisazi ukuthi kwenzakalani ngoba nempilo yami isengcupheni manje. Ngicela nje ukuphuma kule nto le ngoba ngiyabona ngathi sengidliswe nokudliswa. Angisazitholi kahle nasekhaya. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ukuthi ngizoba ngiphethe uwelile ngapha esayidini lami noThandi. Right Thandi? Ngiyaphila kanjani mfowethu? Ngiyaphila. Yini ngathi ushocked? Yeah, ngishocked because uwelile angimazi ukuthi uqhamukela lapha ngalezi zinto lezi yabo. Because umusha la igoli. So makazo ngiqhamukela ngento eziso vele ngithuke nami ukuthi I wonder sekwenzakalani manje. Oh, musha. Usho kanjani mawuthi musha la igoli? Una 2 months afikile ngapha yabo. So ngiyangimangaza nami ukuthi zonke lezi zinto lezi ziqhamuka kuphi manje ama camera wazela kuphi then kwenzakalani kahle kahle. Oh, akachazelanga ukuthi uzokuzisa ku show uzokuletha la show? No, akangichazelanga anything. I think ngichazele yona ayikho futhi into esike sakhuluma ngayo ngendaba ye show. So that is why ngisurprised kangaka. No, okay. Nje ukuthi angitshele. Ubani uwelile kuwe? Uwelile umuntu wami. Umuntu wakho? Yes. How long have you guys been dating nomuntu wakho? Mina naye dated for unyaka. Yeah, unyaka like 1 year. Yes, 1 year. Oh, okay. And into zihamba njani nomuntu wakho? So far so good. Oh, so good. Nihlangane phi? Mina naye sihlangane ku Facebook, ne? So because uhlala eMpumalanga. Satholana ku Facebook, besiloke sikhuluma vele from ku Facebook. And then I think 2 months back wathola umsebenzi ngapha. Then he has to come ngapha ukuthi sizohlala sonke and then ngam-offer indawo yokuhlala sihlala la kithi. Oh, uhlala kini uwelile? Yes, I think yonke into i-right. Oh, okay. Isayidini lami ngingathi. Awumshithela ubhuti ngoba? No, nothing. Oh, okay. And then wena bhuti usisi? Hey. Uyamthanda umuntu wakho lo? Usisi yena ngiyamthanda yena kodwa izinto ezenzakalayo man hayi. Yini ngathi usaid nawe ngathi nonke ni anikho right what's going on? Uthukile blind like since ngihlala usister ay ngisaba nokusho ukuthi kwenzakalani mara ngoba sengifikile lana Thandi mfethu since ngilala lapha kuwe mfethu angikho right man ngizwa ama sounds lapha kukhala amabhodo silele mangivuka ngiyocheck ekitchen akunamuntu ngibuye ngithi ngiyalala nazi ithunzi zangilandela ngiyaphenduka akuna next. Wow. Jiki khona abantu abakhulumayo la ngisakhuluma. Khona abantu abakhulumayo lounge nini ngiyaphuma ngiyobheka ilounge TV on maka kunabantu. Hayibo welile. Zahlukumeza wena zodwa nje wena wedwa nje izinto nje wena. Sibaningi kangaka la ekhaya. Zahlukumeza wena wedwa. Okay, why bakade ungangitsheli ola lo? Angisakhona ukulala mfethu. Okay, 2 months yonke wena bolo kungaboni wena. Khani uzozibona namhlanje. Khani okay, ngibuza uzibone nini ke izinto ke? Oruzizwe nini ke izinto? If kunendlela phendula umbuzo. Usisi ngiyamthanda mfethu. Too much. But inkingi iwani. Lapha ya. Uyangithola? Makulalwa emini si right. Yazi yonke into ya flow. Mara makumele silale ebusuku. Angazi why target mina lezi zinto ngoba uthena azimenzi next lezi zinto. Hayibo welile. Ungichazisa. Okay, lento akhuluma ngayo yini? Okay, asingene endaweni yini into akhuluma ngayo bhuti? Angazi nami ngifuna ukwazi, ngifuna ngichazisele kahle because angimuzwa. Because uyangibalekelela ngamazi ukuthi uthini. Okay, welile uthi ubona ipoko kubo. Noma ngibona izinto but ngeke ngibize ngezibhoko ngoba kuzoba ngathi maybe ngikhuluma kabi. Kodwa khona angithi uyazibona. Mawubona into you have to ukuthi usho ukuthi you can't say ubona izinto bese ungasho ukuthi iyini into yakhona. Manje ucela angithe ubona ithunzi angithi ziyakulandela. Isithunzi angithi isithunzi uyisibonile angithi sikulandela.
kodwa izini lezo zibonayo namhlanje njengoba Kwenzakaleni kuthiwa kuyolalwa namhlanje? ngiyasaba ukubuyela endlini Uyasaba ukubuyela ilezi zinto lezi engizibonayo izolo ngize ngakuvusa awufuni kuvuka uyaqina kumele ngivuke mina ngivukela ukuthi wena ubona izinto engingazazi nami ukuthi uzibona ngiyazizwa mos uyazizwa wayizizwa uwe wedwa ngize ngakutshela ngathi nayi i-TV yakhala i-TV yakho izwa uyangikhahlela ngiyekele welile okay welile ngivuke mina ngilele mina kusebusuku phakathi nobusuku mina ngilele mina ngi-enjoy ubuthongo bami mina Thandi, khona into oyaziyo. angicabanga ukuthi lento mhlawumbe zifike nawe ikhona into yazi azibuyanga nawe from eMpumalanga akukhulume nje mhlawumbe khona into efuna ukungitshela yona wena mangizama ukukubonisa into uvela uyishaya indiva wena uthi hayi ayizanga nawe lento leyo yina akusinto ezilandelayo mhlambe into ayibuzayo bezizongihlupha from eMpumalanga inkampani ngisuka bezizongihlupha lezo zinto lezo So zidala- azikaze zangihlupha lezi uyaqala Kuthana zihlupha manje zingihlupha manje njengoba zihlupha kule ngifika 2 months welile zingihlupha njengoba ngifika la Ngibuza ukuthi kule And 2 manje, months. inkinga yami i1 manje angilali butwana wena Thandi khona into yaziyo mawuthi khona into engiyaziyo efana nani njalo mangithinta ngithi mfethu khona into engizwayo ngicela sisukume sonke ngoba indlu eyakini ngicela sisukume sonke sengizofela ukuthi mina siyobona indlu yakithi ukuthi kwenzakalani sengifela ukuthi mina ngithathe wena uxakekile ngazokuhlalisa kithi Ngicela ungisize. ngisize ngani Ngicela esekhaya ungisize. mhlawumbe sizosizana sobabili ugcwalise nje noma unganginiki i350 Iphume kimi. ngibelele ngibuyele ekhaya Iphume- wena bhuti nangabe ningakhona mhlawumbe bona ukungisiza ababhudi bangakhona maningakhona ukusolvela le balandile problem vele mhlawumbe Ngoba bona manje, bangakhona ukuthi bakusize usisi ngathi Cha, mina manje ngeke. angesikhona ukuzwana ngenkulumo asikhulume ngale nto ozibonayo kusisi Lezi awusitshela uthe Bhuti wami. i-TV amanye amalanga ubona i-TV i-on noma uzibona ngelanga eli-1 Ukwazi nami. lezi zinto lezi izinto ezihlukahlukanayo if ngingabonanga izithunzi zingilandela ngizozwa amabhodo akhala sinini ngizwa ama footsteps makakunamuntu sithu Ngelanga eli-1, ngelanga eli- into elanga ziya- eli-1 ziyashintshana. kuba ngathi ama episode kube kudlala ngathi into yokudlala nje ngoba lezi zinto zithaketha mina manje the funny part zizwa uwe welile nanoma khona abantwana bakasiswami nanoma ngabe khona abani abazizwa Futhi bayalala bo bayalala okay sibajwayele ngoba Awu, into ayi, eyi-1 sifike nawe lezi zinto awukhuluma iqiniso mhlawumbe njengoba uza la ngibona impilo yami wena ufuna sengiphelile. ukutshela mina ukuthini le nto lezi zifike nawe from le enkomponi ngithi mina ngibona impilo eMpumalanga yami isengcupheni le eMpumalanga And manje, uzenazo so usofuna ukungitshela angisazi ukuthi ngenze kanjani wenze kanjani impilo yami isengcupheni ngiyasaba ngani welile? kwawena Ingcupheni ngizogcina ngani? ngikusaba and ngizogcina ngikuzonda ngoba awufuni ukungisiza ngalento engikhala ngayo okay asiphume la sihlala khona sithole iroom ke sihlale eroomini welile asisebenzi kahle sithu soyibhadala ngani iroom sizodla ini mfethu asihlanganise Sizogqoka ini? mfethu. Siyohlanganisa. Ngamane ngiphusha amatroli ngithengisa amatamati kunokuthi ngingalala angeke nje mina ngiphilelwe impilo yokuhlanganisa mntana sekhaya Ngiyacela. mhlambe wena ungaphuma wena uhambe uyohlanganisa uthola iroom or uthole ini or ubuyele ekhaya mami so nje ngiphile ngirayise ngakhona ekhaya ukulala ngiphile ngisaba ukuhlalelana ungalali kusebusuku wena usuka thina masilele wenzani njalo mangicala ngithi ngibeka ikhaya Wenzani wena? kwa wena self uzongitshela ukuthi ukhathele njalo mangithi ngidlala nawe ukhathele the next thing khale kuqale lezi zinto lezi zakini Mangikhathele ngenze njani? zinesikhwele njalo Mangikhathele ngenze ngathi njani? lezi zinto zinesikhwele yabo ziyaqala kusezakho lezi zinto lezi so uthi mawucala ukumbamba lento lezi ziyaqala hayi ezakho hayi ezakho lezi zinto akuyibheki kahle le nto le nginedingo usisi sinesikhathi manje njalo mangimthinta it's either ukhathele mina vele Ungakhathali mina umherezo wami awuvumi kahle inyuku vele usisteri uye umuntu oyenzayo so noma ngincenga ngitshelwa kahle ukuthi okay lento oyifuna manje uzokhona ukuyipheka ekseni so ngiyenze kanjani mina ngoba oh mina ngifela ukuthi ngiyasebenza ngifela ukuthi ngihlalisa kithi mina into ngifela zona lezo mina kuwe Maka mfethu- then uzongitshela ukuthi wena kithi wena uzwa izinto wena eziziwa uwe wedwa from sisuka ku Facebook wangangitshelanga ukuthi ngingezi wayengitshelanga ukuthi Ngisuke all the way uthe from uthola umsebenzi eMpumalanga. ngisinyakusiza bengisinyakusiza ngizamela wena impilo mntana sekhaya But then- not enye into Wena- nawe bungibone choice ke lapho ukuthi hayi cha sithandwa sami hayi Thandi ngidecide ukuthi ngihlale la ekhaya mina asikhuluma iqiniso kayiwani ikhona into yaziyo noma ikhona into engifihlela yona efana nani efana nani iba umuntu uvela Efana ukhiphe nani? konke okusenhlizweni ngoba mina nawe sithembisene ukuthi
sifuna ukuba sonke forever. Okay, sharp. Ngiyacela, Awusikhona into Sithandwa engiyaziyo efana nani mhlambe wena kulezi zinto Tshela. ezenzakalayo endlini. Ziphi ngoba Ngicela angizizwa ungicacisele. angiziboni mhlambe sibonwa wuwe Mangikuvusa hayi mhlambe awungavuki. mhlambe so yinyanga or umthandazo Why yini, angazi. ungavuki mangikuvusa mfethu? Ngivukeleni welile ebusuku ngivukelani ebusuku uthi uzongivusa ngo3 Ma- ngiyavuka ngo5 kumele ngiyemsebenzini Bhuti wami asithi ngikuvakashele. Mangizothi kuwe khona into engizwa e-lounge ngicela sivuke siyoyibheka lento ese-lounge. Angeke uvuke bhuti wami. indoda uzovuka vele yabona yena uyindoda uzovuka wena as a man othi uyindoda yendlu wena uyikhanda lendlu wena kumele usuku umhambi uyayibheka kusho kumele kuvuke mina mfana ngigijimele phambili ngoba kukithi phendula umbuzo ngithi mina kumele kuvuke mina ngoba okumele uvuke shuthi la kule situation inje okay wow angithi uthi ngirong. Wait angithi wena la shuthi kule situation inje cause mina ngifela ukuthi mina ngikuthathile ngazokuhlalisa la and then wena uhlala kithi mina whatever into eyenzakalayo mele mina njalo hlezi ngithi hayiwelile ngizosukuma ngihambe ngiyobheka Akusokuqala sikhuluma kanje. Ukwamchazela Last njengoba bekufike abantwana bakasisi wakho. Abantwana bakasisi wakho balala kwelinye ikamera. The next thing ikhala iTV e-lounge. Ngiyakuvusa ngithi wozobona e-lounge ukhala iTV. Hayi abantwana bakasisi la. What if bekuyibo ngazavuka Ngivukile thana. Ngayochecka mangifika abantwana balele. hayi boy Kuyakhonwa ngale. Hayi bo. Maka nayo iTV. wayibonwa wuwe le TV Ibukelwa amasofa because ngibabuzile nabe kuseni Ibukelwa amasofa le TV. wona bongayilayita amasofa wona ngiyabukela ukuthi wena i-TV. uyasukuma wenza izinto beqeda lapho uzothi hayi Thandi ngibona ukuthi Thandi ngicela sikhulumisaniso. welile thana kuna next waziyo ngendlu la uhlala khona lutho uye kuphela ozibonayo lento lezi phela sibonayo akunamuntu ke walala kini bese wabona ukuthi ash Bhuti wami ngicela ukukukhatha. Ngiyamazi makaso. ash Ngiyamazi makaso. yazi la manje ne Khona into sinenkinga nyana mhlambe esayidini lakhe eke yaba khona ne thina lendlu lena vele sinonyaka ekhaya sayithenga ne sayithenga maqeda kushona umama sithi sizama ukumove from le ndawo besihlala kuyo sezala so manje abantu nabo bayasitshela vele ukuthi indlu lena bekade ihlala abantu abekade bangekho right so but thina ebasisahlala khona ayikho into esike sayibona wrong yonke into right so angazi ke mhlambe zihlupha yena and nabantwana bakasekhaya abanye abavakashayo ba right so angazi kuye ke because thina sonke si right okay welile nayo inenkinga yakhe self welile mhlambe lento le akusukuthi mhlambe une calling ngoba sibona uwe lento lezi ngithona Bhuti wami. Yabona manje. uyalizwa iqiniso lithini Ngibonga into eyi-1 ukuthi ngathi manje siyasamwe. Bheka izandla zami zenzani manje. Ngathi siyasamwe ngoba bese ngithi ngiyahlanya bhuti wami. Serious bese ngithi ikhanda lami aliphilanga kahle. So ngicela ukuthi sayichaze lento ayisuse from la isuka khona. uyamuzwa thina usisi athi lendlu le yathengwa it's not been so long abayithengile mara abantu kade bahlala kule ndlu leyo kuneyitori ngabo So lezo itori bona abazange bakhona ukuzilandelela mhlambe bathola umuntu ozobasiza ukuthi ageze thina or asibhiliveli something. ekhaya kuze zonke lezi zinto lezo because thina and futhi thina si right and Azingihluphi. asisihluphi asisenze next even abanye abavakashile you the first person wena ukufika uzositshela leyo nto leyo siyabeza Okay. umakhelwane bayakhuluma but asinankinga banokukhuluma kwamakhelwane ukuthi Yes, banokukhuluma bayazibona nabo No, noma abaziboni like ukusho ukuthi lapha behlala abantu abangekho right so bende mhlawumbe abantu be-street nasingabantu be-street abahlala lapha kule jared leli esihlala So kuba kuyo. kanjani asazi. ukuthi sibe baningi sibona into eyi-1 maka wena ufuna ukuyibona. athi abayibonanga bazwa indaba ngokuthi Sisongo bethi. abomakhe Bhuti wami, Bethi. if abomakhe bathi nami ngithi why ungakhona ukusimamela? Mina ngibuyele ngimamele endlini. wena if wena Angibuyeli. ufuna ukuhlukanisa nabantu bakithi or ufuna ukuhlukanisa Angibuyeli. nekithi akunankinga Ngicela ungisize sisi hayi wami. akunankinga mina ngizobe ngilele Ngiyacela. mina embhedeni wami Sharp. Yabona namhlanje anginayo indawo yokulala. Ngizokuncenga sithandwa sami. Ngizokuncenga mathandisi. Ngicela ungisize sisi wami. ngikusize ngani welile Ngizamele mfowethu ukuthi noma nje ngingafika noma kuse standardini ke ngizozama ukuthi ngilale ngamacarboard. hayi welile Ngize wena ngiyofika. ungitshela ukuthi wena uyangiyeka uyahamba bese ufuna mina futhi nginezimali yami mina cha ngeke ngize ngikwenze yini ufuna ukumdampa usisi awuchaza lokho bhuti Bhuti wami straight akusuka nje indaba. umdampa kodwa ukubuyela Ukwenzani? kule yandlu inkinga. sihleli kahle
Sihleli wena kahle. uhleli kahle ngoba Yebo, ngihleli lezi kahle zinto mina. azihluphi wena Azingihluphi u-right ke futhi nalapho. and njengoba zingahluphi wena shoot azikho emva kwakho Zisemva zisemva kwabani? kwami Kwakho zingakwazi uqeda kufika wena. naku Wena zilandela kodwa 2 mina months ufikile zihlupha wena. nazi Hayi ithuzi zazizane zilandela khuthaza mina zakhohlakala bonazo lezi zinto. nawo ama footsteps ngithi noma ngikuphi ngiyazibhemela etoilet kuba ngathi kunomuntu okokotayo etoilet for ini Welile. Manje wena ngisengibuze ke mina ne. Because manje ngasathi uyangiroundela angazi wenzani. Ngibuza nje into straight ungiphendula into straight. Uthi wena masiphuma la. Angithi njengoba ungilethe la mesiphuma la awubuyele endlini wena ngithi. Yebo angithi sivumelana ngalokho angithi. Then ufuna mina esikhwameni sami ngikhipha imali yami ngikunikeze Welile ukuthi gibela buyele ekhaya kini. Shuthi wena uyangiyeka wena. Mina ngangafuna ukuyeka mina ngiyakuthanda kodwa wena usini awusangithandi or wenze njani yiphi okuyona yona yiphi lento ngiyibeka kanjani uthini kodwa sisi ngiyamthanda ukungithanda lokho kwenza yona sofuna ubuyele emuva wena ngithanda too much manje kodwa ngibuyisele emuva inkinga ukuthi manje ilezi zinto ezenzeka endlini butwami akulaleki butwami namanje solution ukuthi ubuyele ekhaya wena ngcono ngibuyele ekhaya ngemali yami wena bocabangani Thandi bocabangani i-solution kule daba la mina ngithi uye ngithathe endlini wangiletha la Mara ngiyacela. akeze nayo kodwa nje ukuthi ngimnikeze imali yami mina lokuthi akuyele ekhaya ubuyele ekhaya ayangeke okay asiqashe umkhukhu ke umkhukhu sihlanganise Oh, kuyabanda. siphatanise. Ngiyacela ngiyabanda so wena kungcono uzwane nomuntu ongakhululekanga endlini yakini kunokuthi uzwane nomuntu okhululekile emkhukhwini dali wama sakhe from phansi sakhe from phansi asishiye le ndlela yazi ngincemela ini ngihlale kithi ngithenga ukudla kithi ngibe right kithi ukuthi wena wenza kanjani angazi if decide ukuhamba nami ungithanda mina uzohamba nami uyohlala nami kithi utoma ungisize awungisizi ngalutho kithi uzohamba nami njengomuntu westrip utwami mawuyizwa le ndaba le uya kuba ngathi manje usisi lezi zinto usebenza nazo wow ngathi Angithi bonke athi ufuna uze nesolution wena esayidini lakho ngoba usisi ngiyambuza isolution yakhe uthi ucabanga senze njani awukhole esintwini like butwami ngiyacela mina ukuthi ngoba ngathi abakholelwa kwizinto zesintu asiqale phansi sithando sami phansi senzeni welide kahle kahle akufanwe nabo laba bayithengisa qale phansi senzeni welide asithola umuntu athenge lendlu sambe sozakhela ngiyothengisa ilikithi mina akushuthi musa sinayo musa ngibuza ukuthi ngithengisa ilikithi mina so mina abantwana bakithi bahlale kuphi ngisacrifice impilo yami awungayisacrifice impilo yakho kodwa mina ngithi angithi wena uthi masiphuma la awubuyele endlini mina ngithi mangiphuma la ngibuyele endlini wena umele uze nesolution because wongisuse endlini wazongiletha la moto boti ngizongibeka because lapha ngibuyeli lapha awubuyeli kusisi angibuyeli lapha manje uthando lakho nosisi hayi soqhubeka ku Facebook hayi ngeke mina nje hey ngikhathele mina kusi sibe kude bese ngiyisithe phone angeke ngibone ithunzi angeke ngizwa ama footsteps manje mawu decide ukuthi uyahamba bese la uyakhona uphinde uzibone into zakhona uzowenza njani bhuti wami la ngihlala khona ngihlala nokhokho vula abantu abakhulu iyovinjwa before izingena nangegate lento le usisi kunini ngiloku ngizama kule 2 months engihlale lapha sengehle nokwehle weight ubuthongo obubalekile bhuti wami uyakhona ukuthi umuntu ukhulelele naku mina ngizacela ngiyehla ngiba west indaba yani angitholi ibuthongo angitholi ibuthongo kungatholini wami ubuthongo uzodla kanjani kule bhodo elizwayo lokhu lithi nkwangkwang ebusuku udla kanjani lapha awukhona nokudla ngizodlani bhuti wami hayibo welila udli wena ya amakota ama chips ukudla okuthengile ngiyakudla kodwa lokho kupheka endlini siswami awudli ukwenza njani ke manje ngiphakela hayi ngiyakusaba ukwenza njani ukudla makuphakela manje ngiphakele iyayenzeka leyo nto ukuthi udle bese uyaphuma mawuthi uphuza amanzi ukubuyisa ngoba angisakuthembi na wow khona uzongitshela manje awusangithembi sonke lesi sikhathi bowungithemba wena Ngithi namhlanje awungithembi ngiyazama siswami uzama ini ngiyazama uzama ukuthi ungithembe uzama ukuthi ungitshele uzama ini le ndaba ngeke iphele kahle ngoba umuntu onempi mara ngiyacela siswama asingayibeki ezandleni ngoba na last inxeba lakho lisakhona na last bhuti wami wangisiya kabuhlungu kabi lo mama ukuze kufikele lapho kwenzakaleni ungajambi alifaka nezinto kwenzakaleni ungajambi alifaka nezinto ungajambi okay sharp ungajambi lo muntu lo ungibulisile for ukuthi umuntu athi hello ngimphendule ngithi hello ayibo
Kuvele nje wathi hello nawathi hello. Nabulisana nje nina nje nabonana nabulisana. Asizelanga leyo. Asizelanga leyo u right vele. Asizanga leyo nto leyo. Asilungiseni indaba le yenu le yeyipoko nento ezinjani njani. Azizwayo. Azizwa. Angikhona ukuthi niyobona umuntu mhlambe uhambe nosisi. Bakhona ukusisiza. Hayi nebhuti wami angeke ngize ngenze into engakhuliswana ngayo ekhaya. Manje isolution ukuthi ubhuti akhululeke Iphi? Asiye ekhaya ayikho lento ayizwayo. makakuvusa ngelinye ilanga akutshela ukuthi na into engizwa Ngifuna ukubona. uzovuka. Ngizovuka. Angeke usaphinda umayizise ukuthi okay. Ngizovuka ngifuna ukubona. Izolo ohlulwe yini ukuvuka? Hayi buwelile. Bengikhathele ngiyasebenza mina. Ngiyasebenza mina. Mara manje amthembisa uzovuka ukhona ukumsiza. Ngeke. Angibuyeli kule yandlo. Ngeke. Awuyizame nje kuphela namhlanje kuphela ubone ukuthi kwenzakalani. Mina nawe ke manje ngathi sizoyenza iboxing la ngithi ngeke. Awusabuyeli kusisi. Ngeke. Awusamfuna usisi. Ngiyekhaya ke mina. Isizulu-ke leso. Angeke futhi ngiyoqhasha nje umkhukhu nje ngenxa yakho ngiphuma ekhaya ngingabhadali rent ngibhadali rent. Angeke ukubone lokho. I-relationship uyayichitha. Bhuti wami ngithi ngeke. Uthando ngisho uthando leni. Yena usisi ngiyamthanda. Mara yena uthando lento ngisazom-inboxa. Hayi ke Facebook ngisazom-inboxa. Ngisazokhuluma nawe ku-Facebook. Mina ngeke ngikhulume nawe. Kodwa ukuthi siyongena kule yandlu. Angizosikithi kuyayipoko. Uzokhuluma neyipoko zakhe. Ungibona namanje. Mangicabanga le ngithi mina ngithi angithi kuneyipoko namhlanje. Ngilethela usizi Ngithi mina namhlanje ngithi kuneyipoko. All along inyanga yonke nginyaka phele yokuqala yaphele yesi2 wena bongaziboni leyipoko khani uzozibona namhlanje. Sizokuboxa back. Manje desperate awusekho desperate manje ngithi shuthi unayo nemali yokubuyela emuva ngabuyela emuva. Ngiyacela sithando sami. Angeke. Ngiyacela. so uzolala kuphi namhlanje? Uzobona ngayilala ehlathini. Namhlanje ulala kuphi? Makwenzakala bhuti wami nawe ungangizama bhuti wami ngiyacela. Wena usabuyela ekhaya? Negazi bhuti wami Hayi ngiyacela. ngizameni bandluze nani vele. So wena uyajabula mangibona ngingaka. Hayibo, mangifika lapha endlini bengingaka. Welile. Into eyenza ukuthi u right wena. Into eyenza ukuthi uzube ngaka wena yini? Manje ngikubuza ukuthi yini? Ngiyasho ukuthi ubuthongo bubalekile. Balekile ubuthongo. Uthe wena emina kwenzakala lutho. Angizuthe wena emina kwenzakala lutho. Ubungalali ngane. Bayemele ngibe unogada ngilale emini. Wow. Ebusuku angikhona kulala. Angisakhona ukulala ebusuku lala emini. Akungagangwa ngami. Hawu lala emini. Wena Bayalala abantu emini. ubhuti uyasuggest ukuthi asiye ngendaba yesintu kulungiswe. Mina shuthi ngilahle inkuluso yasekhaya mina. Indlela engikhuliswe ngayo ekhaya mina. Awukazuzenza. Hayi yesisenze thina ekhaya umama ngaphenduka. Okay manje masingakuzama ngemali yokubuyela ekhaya uyahamba. Bhuti wami ngingagibelela oqala. Bathi nje Uyogibela lokuqala. ephumayo nje Wogibela eyokuqala. lokuqala ekseni yobulelephi manje. Shuthi Namhlanje ulala kuphi? Sizokuzama ngokubuyela ekhaya. Uzolala kuphi namhlanje? Bhuti ngicela ningizame nangobuthongo bhuti wami. Hey alisamzami bo. Ngiyacela. Nazo namzami. Manje into zakho amabhegi wakho Noma ngasala bhuti wami. uyazishiya awusanyatheli ngale. Sikhona ngangifuni nokungena, ngifuni nokusondela kulesa strati kahle kahle. Indlu ngayibona leya. Angazi kuzoyenzakalani mara ngiyacela bhuti wami. Manje ngangizama ngobuthongo nje. 2 months nje. Okay thina sizokusiza ke ngoba angeke sikhona ukuliceda le daba. Ngizoyivala mina ngithi wena into oyifunayo nje kuphela ukuthi ubuyele ekhaya. Usisi uyamshiya. Mina ngisakuthanda. Sakuthanda kakhulu. Uzenza izinto zakithi. Izinto zakithi ozizwaya ngithi. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.